Welcome to the Ins podcast. My name is Nqhome, your host. Namhlanje ngiphethe uSenzo Msenzisto aka agent manager wase-Afro angifuni ukuthi umphathi but umuntu owenza izinto zenzeke Afro ma-content edinga i-Afro uyipromoter wayihleka agent welcome Asiyabonga. wayihleka agent Hayi nami ngophe nami angizazi nami ngibiza the jack of all trades. but seniphushile kodwa Afro ungayingabazi irole yakho agent nami ngisebenza kalula kabi ne-Afro khona wena angihambi ngedovest ngiphethe uNkanyezi noMenzi danke mhlobo danke mzala danke Msenzisto. I think mina ngisha event kanjalo ke mase ngisha ama event or kanjani ingathi yasave leyo Iyaseva i-right yaqhathana. yeah ukuthi ubaleka izinto eziningi nje yakho right i-right afethu iyaqhathana. uzokunikeza nje ivati Kunama artist avela ethi ayingene stage i-right ayingaphelele. Ashi right umuntu uyayibuka makuthiwa ucomparisha ngama prize alapha. yeah Mhlawumbe i-right yogijima la ko 10k. iyo usekhokheliwe na imali yakhe Sekhokhele imali yokusebenza yakhe. So mhlamba hamba bawu2 yeah babiza i-right engakanani. ngeke agent but I think would you do ama event when awakho Ine-stress leyanto hey. Hayi udinga ukuthi ube nepower ujime ngempela ube nemali ngoba uyayiluza imali kuma event. kanti fact kanti uyihandlisha wena noma ine office layo No. Effect Durban Rocks ayona se-Afrotainment kuphela. oh but why ungayibambi iphone maku-effect Angibambi ngeke phone. ngazama ukukufonela Kamsuke utshoza mfutha amathiki. ngeke ngazama ukukufonela ngangithi udlala i-stress se-event manje why ungayibambi Uyazi ukuthi mfethu abantu angingathi abantu thina la eThekwini sine mentality ukuthi nami ngiyibali ngingathi Yeah. abantu nje la eThekwini sine mentality ukuthi if mekune event ngokufuna ngibona ukuthi wena oyenzayo ngizokufonela ngifuna i-ticket and futhi ngeke ngifuna i-ticket lika general ngihlezi ngifuna i-ticket li-VIP. i-all access Yes. On top of that mase ngifikile futhi lapho kuwena ngizokubuza emfethu kuphuzwane. So uyasicabanga leso stress ukuthi baningi kanjani abantu baziyo ukuthi ngcono besona wazi ukuthi nje awutholakali ngalelo langa. so uyayivala ifoni kosuku le-event noma ushaya ku do not disturb uvumele iy'namba ezimbalwa noma ninamabhena Iyasebenza nje ifoni. Ongitholayo nenhlanhla. Msenzo bothi facts akusiyona e-Afro. Uba umunye. It's for Fact Durban Rocks, not for Afrotainment. There is Fact Durban Rocks and there is Afrotainment. Afrotainment, it's a company a dealer with artists. oh artist management kanje Yes. and then effect event Fact Durban Rocks, it's an event and it's a company nayo email. Utira uno partner wakhe lapho kwi-Fact Durban Rocks asebenza naye. yes all along ngangithi mina i-effect i-Afro i-event yase-Afro angazi kodwa kanjani because angazi ngiyicabange to that extent but I always thought i-event nje yase-Afro Lento ngacishe ngiyifanise kanjani unkanyiso angithi uyashoot yeah uyaphinde futhi bene-podcast ne-podcast. yeah ehlukene futhi Yangithi into ezihlukene lezo. yeah Abantu osebenza nabo ngale e-studio sakho abafana abantu osebenza nabo la. But abantu abaningi bakwazela e-studio ngale ukuthi unkanyiso ushaya icamera. But manje mase kuthiwa unkanyiso awunanga uhleli la futhi unkanyiso akwazi ukukhuluma kanti. Because abantu abaningi bahlezi bena unkanyiso akwazi ukukhuluma. So nje noma uhlezi eyihlekela nje akakhuluma into engenasense so how long have you been e-Afrotainment yo ayisengimdala ne wesingakulonyaka bese 10 or 11 10 years ufike e-Afrisela lapha driving. eCravini Yeah. kwakusekhona oba ngaleso sikhathi Yo ukufika kwami e-Afro mfethu it's so tricky yes. yeah Ukufika kwami e-Afrotainment there was a guy by the name of Mshengu. He was my friend. Umshengu he used to manage Utira. sure
so yena esazwana naye because mina ngangisebenza otshwaleni mina Uthotshwaleni uchaza ukuthi ngangi-rap Oh, okay, yeah. sales representative Oh, into yeah. kanjalo, yeah. So sazwana nje lapho ukuthi nje umuntu ehleze kushuthi angithi nje mina ngangiyifan ye-Afrotainment Oh, yeah. yabo asiyibeke nje kanjalo singalo sidrayisa ukuthini So wawulibela udistributor kakhulu eAfro. no ukuthi ngangidistributor kakhulu cha ukwazi phela ukuthi ngathatha into yomsebenzi mase ngibanikeza ngayo. Wawenza kanjani? Awukwazi ukwenza. Ungena kanjani? Awukwazi ukwenza lo Mhlawumbe unikeza hey malume akho le ngizokuzama nangamakesi. hayi lutho Mabe nephathi phela lithi bethu yabo nangamakesi. umuntu mesakhula nje bethu nawe for sure nawe wathi ufika le eThekwini sonke nje la nje bethu nje abantu hlezi ukuthi yo ngiyafisa ukuthi ngiyiphile le yampilo mobona big nuts into abazenzayo Yeah. hlezi uba nalokho ukuthi ish yo bethu yo baphila kamnandi labantu wathi until uzuze ungeneke kubona uzubona ukuthi yo hayi ngeke ayiziyakhala Ungibuyisela back to conversation esake samanayo. Sihleli uthi azi agent abantu abaningi bayahalela ukusipana nathi. Umuntu akufonela cha ngiphi itoho eAfro. Mase ke fika acabanga ukuthi uzophuza naye makuthiwa kuyiwa event oyani kuzokwenzwana. Same. Akhohle lento ekumele ayenze. mase eyahluleka Ukuthi awuzelanga lento oyibonayo ibonwa abantu lapho wena awuzelanga Akusiyona. uzokwenza ukuthi uzokwenza okunye wena la wena ngithi uthe ufuna umsebenzi ukuthi ufuna ukudrive so akwazi ukuthi Ungashibiza emsebenzini. uzothi wena manje okay ke sihleli nje sihleli la kanje kuyarecorda nawe uyashibiza kuthiwa night gig wena usushibizile wena manje na amaphoyisa asimisa usuyathathwa wena manje asisena driver phela bakunjani. awasekho udriver but uthona ufuna ukuphila lempilo ephilayo inzima mfethu Uyacabanga kodwa udriver wase-Afro sumile kuyabuka ke nawe ke nazi ziyakhipha la base zistudio session kubhizi Lalela, ziyakhala bese kuthiwa kakhulu. siyahamba siyoperform eSteng. kwazi yabo nje mina mfethu nje ngabo December time Yeah, ayangibuthinti bani awubulokuthi nje lona angibuthinti sengayitshela nje ukuthi mfethu angibuthinti nje ngabo ngcono vele ungabusaqala ngoba manje ungagcina usufaka up izinto eziningi yo iplug yabhayizisana bana yo but ama-GD awalimazi nje. yo njengoba ngisho iplug yabhayizisana mfethu yo kakhulu Senzo irole yakho mfethu eAfro. Cause ngiyazi uhamba nomalume kuphela. What's your role eAfro? angizazi nami yazi ngeke ngikutshele ukuthi like ngenzani ukuthi nje okay this is my role mina fanele ashanele la but mhlambe engingakusho or engikubone kwenzeka if utira engekho or engakwazi ukuthi ayiphendule leyo nto uhleze edlulisela kumina So mhlawumbe singasho ukuthi uyimanager sorry. mhlambe ngikubeka kanjalo kodwa nami ngizazi nami ukuthi ngathi ngenzani Ngoba futhi phela uhamba namadansa, uhamba notira, uhamba yimaphi nodlala. amadansi engihamba nawo manje Okay, not necessarily dancers, but Wakhala kangaka ngiyabuzwa ngihamba namadansa no, wakwashaya ishow eSunbed. Wafika namadansa. eSunbed Sunbed Sunbed King Indlovu. Ekingindlovu. Ufika wena wafika namadansa. Ngeke uzukhumbula kodwa. Mhlawumbe uthi ngigige kakhulu phela. Yeah, hey. But wafika namadansa. Yabo umoya ongoye uhamba ngeking Facilitator Indlovu. futhi sethi kamalume. So ingakho ngibuza ukuthi irole yakho but okay amadansa ayedansela ba kwakhona udlala nomalume adlala ngesethi yamalume adlala ngesethi yadlala. okay akushuthi ke lo madancers ke ayesebenzela nodladla nomalume not ukuthi amadancers ahamba nami manje mothi ngihamba namadancers Mhlawumbe usho kwa transporter agent. Awaphethe ibhasi lase-Afrika ngakho ngithi wawuhamba Ekisumoya mfethu. Akaphuza amanzi Mhlawumbe sivale amadansa singabusayikhuluma. Asivale kakhulu amadance. Njengoba mfethu uthe I think uthe you've been there for like 10 years, more than 10 years. yeah Yeah. it's more than 10 years now So nje mase studio mfethu awukhalele nje ukuthi ubambe imic mhlawumbe ucela noma 2 minutes nje ukuthi Senzo. yazi God mfethu. yazi le mic mfethu eish inzima because yazi udladla
iy'ngoma zakhe nje almost zonke iy'ngoma zakhe sihlezi sizenza naye yabo from kwi-album yakhe yokuqala nje sayirekhoda nje yayirekhoda Yeah. Afrotainment I'm the one owayibhekha yonke i-album yakhe Hayibo. Ukuyibheka phela ukushayela ama-vocals angaphansi. kusho lento ayishoyo masona uyayiqinisa uyibalansise Hayi agent. Kodwa ngiyabona isho Unamanga. so if naye mesho something cause udladla umuntu udladla akarekhodi nanombani Oh. akarekhodi nanombani akarekhodi nanominini futhi ngeke vele uthi nje manje dladla let's go to the studio Yeah. and record hayi udladla kufanele azaza akusho yena or kukhulume abamphethe ngisabamphethe like Sithunywa sakhe. unomuntu unabantu abadala Oh. yabo Kube yibona abathi asingene. abasho ukuthi asingene and futhi uyasho noma mekuthiwa mhlambe uthi ufuna ukwenza i-feature athi hayi ngeke ngikwazi ukwenza i-feature nalo muntu baningi abahlezi baningi abantu befuna ukurekhoda nodlala uthi athi nje hayi But uyibuka as ukuyitshela noma uyibuka ngoku-understand umuntu. for ukuthi kuyena sisemsebenzini phela for ukuthi wena uthi- for kuyena ngibuka ngokuthi uye yena impilo yakhe ayiphethe kuyena Thank you. Thank you. akakwazi because naye khona izinto afisa ukuthi azenze but isithunywa sakhe mesimtshela ukuthi no akakwazi ukuthi asiphikise Ngoba nawakhiqizile ama-hit nodlala. Hayibo. Hey, Udlala I think yabona lithi piano athi udlala. Lithi piano athi ithi hip hop athi udlala. and yena-ke akabhali like ukuthi uzoba nephepha nepeni abhale ukuthi okay mina ngisicathulo bonke abantu Manje yena uya freestyle into uya freestyle yabo even noma kuthiwa mhlambe kuyiwa kuma-gigs yeah. emotweni yakhe it's always that vibe nje mfethu hlezi kuvibe medlala i-beat mekuba khona into eqhamukayo Into engathi amatem kanje. driver ngicela ukwehla kuphi kuphi driver yabo nje uhlezi nje mfethu enalo vibe nje Usazayijwayela kodwa le mpilo agent yokubona lo music enwenzayo ukubona nje the recording process bese ubone ne-outcome nendlela abantu enibajabulisa ngayo because usuke ukhona phela wena studio beberekhoda benzani and ne-crowd uyibone kunyakaza mase kuperform kanye ingoma isiphumile. sometimes uke kuney'ngoma nathi sike sizenze ubone ukuthi ithi le ayilayo la u-showcase Yeah. i-win la imothi wafika kubantu ivele ifika ithule Ingakhulumi ayivele ifika ithule mfethu vele ifika ithule uyitshele nawe ukuthi hawu mfethu le ngoma thina estudio sathi mesiyidlala nje sayifila sayipicture ikusho ukuthi umuntu nangu seyayiperform i-crowd yayivuma Yeah. like but masifika kubantu vele ithule kuba kuvesana ubone nawe lapho ukuthi ish And then sometimes should say amanye ama-hits niyakwazi ukwabona noma naw iba into kanjalo uthola ukuthi niyirekhodile studio nayibona kuyindlela egrand but mase iphuma ivele ishisa kakhulu. awukwazi umuntu orekhodayo yonke into esoyirekhoda kuyena isuke iyi-hit Yeah. abantu kuyibona abadecidayo ukuthi hayi this is the hit Yeah. because maningi ama-artist la eThekwini ayarekhoda nawe meyisestudio sakhe uhlezi ethi ngiphethe i-hit efonini yami la bahlezi bengisendela bethi ngiphethe i-hit Ngiyakhumbula ukhali. uyazi-ke wena ngakukhombisa-ke ukuthi kunyiwa kanjani efonini yami Ngiyakhumbula Athi ukhali umuntu say nje bethu baningi nje- bedinga i-feature bedinga ukungena apha. athi nje mfethu ngiphethe nje into i-big nazi nje number 2 la sohlukanisa unyaka hit Ithini process yokurecord eAfro? what do you mean I mean ukuthi mhlambe niney'nsuku enazi ukuthi njengoba singene evikini namhlanje ku Wednesday. Siyazi ukuthi mhlambe kumele kufike udladla noma kumele kufike uGold Max or uTipsy noma into eyenzakala nje. No, we- spare of a moment ukuthi okay besihlezi and then kwafika i-idea sasarekhoda noma kuney'nsuku ey'bekiwe enizaziyo ukuthi on this day siyarekhoda. yeah sometimes we plan ukuthi okay next week mhlambe from Tuesday Wednesday Thursday let's have a studio session yabo we call all producers
sometimes mekhona ama-vocalist mhlampe akumele afike nawo afike kwenzeke leso studio session but sometimes lawo ama-studio session akanjalo akujwayelekile ukuthi kuphume ingoma eyishisayo yabo ingoma zibesone ziphume whereby method nje siyirelaxele nje kanje kushayela inyama kudliwela ama-drinks abanye bayiphuzela ijuice yabo sothi nje kusone kuqhamuke something nje sothi umuntu usethi hayi awuthi sestudio konke ekhona or-ke best time-ke yokurekhoda mekubuywa eclubini yonke energy suke So kusuke sekuseni lapho. kusuke sekuseni Okay. so uyacabanga ukuthi lapho awulele-ke wena So lento isho ukuthi niklapha ndawonye. siklabha ndawonye kanjani As in ukuthi wena in most cases ingoma enivamisa ukuthi nishaye sibe hit ni record nibuye eclubini. yes So this means ukuthi niye eclubini in most cases ni nonke noma ya kuyenzeka phela ukuthi mhlawumbe abanye mhlawumbe umuntu omunye beyogiga somewhere mhlawumbe yabo mhlawumbe uthi ayasambe soyivala ey'ndaweni lezi ey'khona la ko-Stamford mhlambe lethe aka ufikile usethekwini uperforma somewhere bese mhlambe AKA. okanye aka akasekho Not emhlabeni no agent sorry yazi ngenza umzekelo yazi ngoba RIP to a real one. RIP to a real one. RIP to AK yazi into agent no yazi yena ufike kuqala ngoba ngiyakhumbula ukuthi khona one of ingoma zakhe eziblind feature Shay Afro yaphuma kanjalo ukuthi wayiperforma somewhere and then end up senihamba after le event kwayiwe Afro sengikhohlwe ukuthi kwakuyiphi le ngoma but ngeke ngasiza stories kanjalo Yabo remix noma la shine Big Nas. hayi tsikithi remix yaDuncan ya nayo vele aka wayirekhoda nje ey'ntathakuso because most of ama-hits nje bethu phuma after nje after mthuthi nje bekiwe i-event thizeni mhlawumbe sothi ayikhona nali i-artist enye likhona hayi sithi asambe nisoshaya something yeah okanye ukabza kumzekelo ongcono yabo Nkanyezi hayi nike nje ecele futhi yazi kunevesi engifuna ukuyolishaya lapha awukho busy futhi hayi no ngiphapheme Mfethu yasenze sakhuluma cause mfethu utira mfethu is the uPDD wasemzansi for me personally. What's is setup yatira? Okay, what's tira like 1 hour before is set yakhe? a performer noma record No, perform. Eyo utira uyongena ngo1. oh okay Cause ngengizwe kuthiwa utira showcase is always on time. Bekuthi set yakhe ngo1, kuthiwa 1:45 usuku semini serelaxile. So what's I process yakhe 1 hour before igig? angithi ubuyele mina ngifika ngasikhatsini Ish. angithi ngibuyele ngifike mina was there on time ne yeah so imina wonke nje lo but no lo muntu yo is too focused and I think I biggest fear yakhe ukuthi ashone phansi yona into ehleze yisho leyo ukuthi into ayisaba empilweni ukuthi ashone phansi so that's why each and every interview each and every gig ahlezi treater njengokuthi igig yakhe mhlambe yokuqala or yokugcina le because ayikho into ebaleke njenganesikhathi ukuthi if mothe u1 o'clock then wena uzopitch up ngo3 for example manje nje wasila mekuthiwa sa recorda ngo6 mina ngifika ngo8 kanyiso la sekufanele abiza uber yakhe kanti beyazi uzonifaka ebhasini elilodwa ngo7 so uyabona ama-expenses ukuthi ama-expenses akade sengasadingeki so back to kumbuzo wakho uMakoya lo muntu bethu akalali lo muntu akalali ufithi sometimes siyesivuse na uyena kade thola ukuthi nje kade umuntu eyishayela induku futhi nayo siyakuvusa ukuthi hayibo ndoda sine gig phela yabo it's always make sure ukuthi ufuna ukuba on time What drives you? Obviously ngiyazi uyasho ukuthi na ufike ngesikhathi Makoya siyazi uyasaba ukushona phansi wena isikhathi sakho ne-drive yakho yini-ke yini lo isabayo ke wena ekudrive njengoba nawe phela ngoba phela nawe uyasebenza sesingakhuluma phela ngama-artists because wona thole recognition but now uyaspana wena what drives you mina indlala mina mfethu yabo ayindlala mfethu yabo umuntu-ke washizila kakhulu so akumnandi ukuthi ubuyele ekasi usubuyele ekasi sebeyakubuka ukuthi kade wena kade lapha uhlala noNkanyiso wena kade lapha sikubona ko TV
yabo manje usula nathi election manje usulana elokishini of which akusiyona into enkinga yes elokishini umuntu usabuyela khona uhlala nabafowethu but mina into ehlezi ngiphusha ukuthi I must make sure ukuthi angiphuze emsebenzini I must always on time angifuni nami ukuthi ngiyibone ngikulo Senzo okade engakwazi ukuthi mekhaleli aphula manje akwazi ukuthi ayolithenga mengithi ngifuna ukulala ngidla uphaya waseWoolworths ngingakwazi ukuthi ngiyokuthenga uphuma kulephi lokishi Msenzisto hayi ngwala elovu nje eduzane serious Senzo unothwanza ongibona 250 serious wethu manje 250 cha phela mfethu nje ethi ngiyasho ngithi indlala yona lengibeke banana ngiyadlala mfethu ngiyajwa kinala kwala angwathi ngwaselovu kasi siwa waduma ngokuthi ke kuphuma khona uNasty C usuka ngakule nesitisi kahle kahle uNasty C usuka ngasekhaya ngoba umdala egamini okay uNasty C usuka ngasekhaya nokuthi mina ngisuka ngaNasty C yazi uke wathuka mangithi ngicela uze la ku podcast uthi agent sokhuluma ngani but manje ngiyasho ngithi yazi you do not understand because not a lot of people knows ukuthi uSenzo wenzeni okanye wenzani after yazi ngaze ngakutshela linye ilanga jokingly ungishuthe isithombe ngefone the pairs ngithi hayi ngizoyokuthenga ke manje ngithi Msenzisto sponsor credit Msenzisto bethu so uma uqale after ngibonile ukuthi siqalile sayishiya partner nendawo kwakunjani ukuadjusta kule yampini ukuthi hayi manje sesi-afro sesisebenza nama-artist sesi nje i-ghost because yabo if mina ukufika kwami ngafika njengoba ngake ngisho nje ukuthi nje yabo kokubontu abantu uthi ngawubukela ku-TV ukuthi yo ngifisa le yampilo but manje mase kuthiwa okay usula sekuwena osuphethe steering for example uthi uma ubuka la kwi-mirror ukuthi nayi big nazi la nangu tira la nangu sindo la impilo yabo ila kumina so yonke into engiyenzayo makuthiwa ngithi le moto ngiyayiphendula so kusho ukuthi mina kuyomele ngichaze kumzansi wonke or umhlaba wonke ukuthi kwenzakaleni that's deep that shows ukuthi sponsor yakho ma bro uyabona ukuthi uthatha serious kangakanani kunomuntu ongathi hayi mina ngishayelela usibanibani ukanye uqabza for example okanye udlala thuzi njengoba wena uchaza ngokuthi mina ngisuke we understand responsibility asuke ibhekene nayo ukuthi bekwenzeka something la inkosi esahamba nathi mfethu umthandazo because hayi sometimes most of the time nje mesihamba if mesothatha ama trip amade bese singena nje ku freeway especially ke nje udladla ke nje bema ungena ku freeway always say turn down the volume let's pray zisho umkhuleko why umuntu driver nje ngena ku freeway siyathandaza lokho ukuthi inkosi baba siyacela ukuthi uhambe nathi usikelele engozini kuzo zonke into ezingenzeka siyabonga amen lo muntu ke uyathandaza uyabelievela enkosini udlala uyamthanda udladla agent ngisafuna ukusho nje yazi namngena uyabhilivela kudlala agent athi umuntu akho omncane yabona nje udlala yabo sewubonile ukuthi yabo iAfro makuthiwani makubona udladla agent uzothuma bonke mfethu ubulu yabo akazi asho into no mhlawumbe uDuncan okanye no mina wonke umuntu mfethu ngimneza uthando lifanayo akekho umuntu engathi ngimtreata ngendlela ehlukile or kanjani yabo ngazi ukuthi nje abafowethu osisibami abanye si equal nje konke mfethu iba njani hedikutile neartist elisha sorry yo nje busachaza ngithi abantu bathatha ngendlela efanayo iba njani ke hedik kuba right iartist melisalisha liyahlonipha melisafika liyahlonipha once laqala la release hit but ke kodwa kukhona mfethu abantu abasahlonipha namanje abasanje ngakade befika ama Q twins yo leza ngane kuyasho ukuthi zikhuliswe ubaba nomama mfethu yo zihlonipha wonke umuntu plus no ngiyafakaza lapho most difficult artist ukusebenza nabo Afrotainment nje from gigs nase Afro ngayifaka but from gigs angikwazi ukukhulumela abanye abantu mfethu abangaphandle okay Afro most difficult Tips
udladla uba futhi omunye banzima ngani mhlawumbe bafika isikhathi noma bayahlupha Tipsy noma ke banamafenzi. uyahlupha uTipsy isikhathi akasigcini udladla unenhliziyo encane kumele umhlezi understand ukuthi ukanjani yabo Yeah. so kumele nje umodila naye wenze sure ukuthi into Side yakho yakho iqondile. Ngasho awukwazi Phela ukuthi udlala phela ukhulule eDurban North udlala. awukwazi ukuthi uzobesana nje ukhulume noma kanjani noma Yeah. noma kanjani umuntu oku easy ukusebenza naye uTira Yeah. because umalume into eziningi ufuna naye ukuthi akwazi ukuthi ayibambele yena Oh so kwakho kumlekelela but umlekelela uyena usuke ezibambele. yonke into yakhe nje ufuna ukuthi nje azenzele ufuna ukubona ukuthi kwenzakalani but nawe ke phela ke you need to assist lapha and there. Uba assist uSenzo. Hey, what's a good question kanjani in what way No, utira bexayekile uthinta wena. Wena uthinta Wena abantu uthinta musicabanga. abantu. ukhona usamukelo naye sisebenza naye skill Oh vele udonsa iskilo like this. ukuthi hayi lekelela ndoda sekonakele manje yebo And what's the selection process umuntu mayefuna ukungena njengoba uthi wena bayakuhlupha nje. Njengoba ukhala ukuthi bayakuhlupha kumele benzini mabefuna ukungena Africa. Ngoba phela bayafuna ukusayina mfethu. bafuna ukusayina for kanjani bacula bafuna ukungena bafuna ukucula. abarekhode la nje wasirekhoda kanje abarekhode labayiposte ku-TikTok into izozambela yona manje isikhathini samanje akusadingi ukuthi ngizofonela wena agent ngikusendele something Yeah. izinto manje zi-easy social media ikhona Facebook Instagram bani nje mfethu even ingoma yakho uyayithatha uyifake kwi-radio ukufaka ingoma kwi-radio ke ku-easy Yeah. sine station nje sethu nje la esihlezi nje mfethu hayi mfethu angifuni uqamba amanga mfethu Yeah. igagasi Yeah. hayi mfethu umusic wethu hayi Liyawu-push. liyawu support mfethu Uhamba ne-envelope Okay. noma nje. hayi awuhambi ne-envelope mfethu not like ukuthi ngoba ngithi khona umfowethu mhlawumbe Yeah. ngithi ngizama ukuthatha ama-point no but naye knows ukuthi hayi they play wonke umusic womuntu wale eThekwini they make sure ukuthi umusic bayawudlala Uzakwe yini lo shaya amalokhunja uyena impela. namalokhunja amancane libele ekhala kwigagasi. Uyena. Uyena. Oh, ngiyasho ukuthi yazi ngasho ngike ngithi angithi uza- uyacabanga ukuthi kwezinye iy'teshi uzwa angathi mhlawumbe umlungu lo kanti la ucebisa uyamuzwa Yeah, ukuthi ukuthi gaga awuyena kanye. No, yazi lento akuyichaza mfethu sihlile angazi sasixoxa ngani uyichaza kahle ukuthi abantu abaningi basabhilivele ekuthenini especially ama-artist amasha asabhilivele ukuthi asende ama-message okanye asende ama-DM okanye basende ama-demo straight okanye bayoma emnyango e-Afro ukuthi no mfethu instead record into yakho uyiposte online imi-blind i-Afro izokubona. iyona ezozizojaha wena Ubani ojaha abantu ke-Afro kuwena noma uMakwai? obajahayo Mase nazi ingoma kuTikTok kuyatrenda manje ndiyayibheka le ntwana ayisayiniwe intsha. mina phela abasukele Sayo. angibasukele phela uthe ekusefethe woza la Sezalana. but manje wethi isikhathi manje yabo laba igenge le entsha i-ghost ngoba manje ithi ifika ivusana ifuna izinto eziningi yabo ingoma meke yaya ku Twitter yafika yatrenda ku Twitter Yeah. avela ayibone eseyisuperstar Superstar. kanti kuneyindawo enjenga for example nje kuma rural areas Sure. whereby o TikTok bakhona but akufani njenganala Yeah. sothi ingoma yakho uyibona ukuthi ekuse inswempu ingoma yami ku TikTok iyadlala Yeah. kodwa uyayidlala le mhlawumbe sothi sikanongoma zivesana nje sifike nje zikubuke kanje lezi kanje uyaperforma kanje vele zikubuke kanje uvela ubone ukuthi yona waye kusamele ngisebenze ke yena Ha, lento music. Ngake nayishaya ishow mfethu banganifila nonke. Because ngikhumbula mfethu eking indlovu utira wadlala isikilidi wehlisa ivolume wathi hayi shuthi isikilidi akafiki. Ngeke ingoma phela ingoma yabo ingoma if mayisayintsha ingoma mfethu Yeah. kufanele kubantu uzama ukuthi uyayifaka ngendlela yabo njengoba usho nawe ukuthi uzuze uyivale nawe ingoma ukuthi hayi Yeah. anizwa Uthi yini. akafiki. Yeah. Exactly so nje you need to push and futhi ke ukuphusha live nokuphusha ku social media akufani
social media usukuyihlalele phansi uyilalele bheke phezulu press like press repost akufani njenganokuthi uyokhuluma nabo abantu kanje like bayakubona ukuthi okay uthini. Agent uTipsy ufike kuqale kwaba khona uBabes kwabe kwaba khona uTips wafika kuqala kwi-industry yeah kwi-industry qale kuTips wabe kwalandela uBabes yeah and then uBabes uTips umefika ufika nama-dancer and then uBabes naye umefika ufika because uBabes angithi wafika as a dancer naye asiqale yeah acongilungise uBabes akakaza bese Afrotainment yeah uBabes no sengisholo ku-music industry generally okay. especially la eThekwini ngizama uku-understand ukuthi ubani wafika nestyle sokuthi kube khona ama-dancer because nginothisa manje ukuthi Big Nas noTira noFisherman nabo Juice babengenawo ama-dancer kuqale kule era kaTipsy noBabes because kwakunjalo angithi kwaba khona la era le eyaTipsy nje noBabes Nanokuthi lawo bantu social media wasn't that hot. yeah Yabo. Ama-dancers for me I feel started being cool when ususha i-performance and now sekuno-Twitter sekunani ofisherman yeah yazi ukuthi performance phela kaBabes yabo uBabes noTips awukwazi ukuba comparisha because uBabes wafika ngempela kwazwakala ukuthi yeah ngeke sikufihle lokho wafika ngempela ubona ukuthi hayi but uTips wakuba khona kuqala kwi-industry before kube khona uBabes uTips omdala kwi-industry yeah how does then i-performance kaBabes influence i-performance kaTipsy noTira noDlala because I understand ukuthi if istyle sama-dance e-afro bekuyinto engathandwa uma efika uBabes eyishubisa kanje nama-dance i-afro ayifeel inid ukuthi lalela babeyishubisa stage uBabes hayi no angifuni ukubadlela umoya uBabes stage hayi akasibheki usiyashunqa ngempela futhi ama-dancers akhe angena kumampintsha noma angena kwi-Big Nas kwabe sekwahlele afro noma because ngiyakhumbula ukuthi khona ama-dancer ngithi ase-West Inc oKing nabobani ekufikeni kwaBabes ivele iBig Nas yayisithatha ibreak okay yeah yabo so umampintsha naye wasethi hayi ufuna ukukhula naye aqale into yakhe ezofocus again yeah yabo so wase kuba khona uBabes odumo yeah so vele iBig Nas yayisi isintengantenge so umampintsha wayezimele kule esaphusha uBabes yeah umampintsha nje iWest Inc uyona artist lakhe nje uBabes nje ayimele ngalo kwakunjani nje mfethu ubuka iWest Inc ikhuphuka performance wise umifika ikhipha ile image ikhipha yafika dominate ne mfethu babe wawubona ukuthi lalela mfethu kumnandi ukubuka umuntu ohlala naye ephumelela one thing engiyifundile ngoTira ukuthi uyathanda ukubona uphumelela yeah uyathanda ukubona nawe uright ukuthi uyimela ukuthi phela abantu ke bahlezi banelo mentality ukuthi hayi ngeke lo mhlawumbe unomona akayiphathi kahle lento ayifuni lethu lento ufithi uJack yonke into mayeyenza wayehleze ebuya azo consult again uTira ukuthi manje makoya sikhipha ingoma kumele senze njani kubuye uTira omnikeza ama contacts uthi hayi fonela naba abantu base electro mode umampintsha usene recording company yakhe cela nimsize ukuthi kanje yabo so laba bantu ayu iWest Inc yayifikile mfethu agent West Inc njengoba yayifikile ngisho ukuthi stayela because phela e-Afri match imatch yayikhona kwakulesa skipper se-Fact and Rock sase golden and silver i-original Shandisi sorry Nick ngisachaza i-original Shandisi iqhamuka nesicathulo iqhamuka ekhanyayo agent so manje enye into engiyibuza ukuthi umampintsha creator lezi zinto lezi izinto wayehalela ukuzicreator vele e-Afro mhlamba ingena platform okanye usene freedom yokuthi ayisayishubisa ke manje noBabes I think naye wayene team strong like abafana abancane like ababe nama-ideas because even nama-dancers akhona kwakwabafana abancane bephusha nje abantu abafana abancane babe-hungry for ukuthi say sifuna nje ngempela ukuthi hayi sifike kuzwakala because kunale ntwana agent ekuthiwa uKing I don't think le ntwana isayitholile I think ithole recognition I think yona yamdansela isikhathi eside iyayiblandi and ayifuni kwenza enye into ihamba nje nomampintsha ngaze ngambuza elinye ilanga King
why ungabi dance blind emzansi wenze zonke lezi athani Lompofu. ushimora Hhayi akampofu. ushaka Qinile nje ushaka Zulu. shaka straight. Zulu Wesenzo mfethu njengoba like we all know ukuthi mawubhukha ama-artists you get them at different rate yabo. Like njengoba use Afrotainment, how does it work with the Afrotainment when it comes to ama-rates? It's okay. Mhlampe ukubhukha umalume mhlampe seku-100k ngiyalinganisa. Ukubhukha mhlampe u-gold seku-80. Who determines lawo ma-rates ama-artist? Ingoma yakho sukuyikhiphile ukuthi ukuyidemand engakanani. Mhlampe kufuna u-5,000 ukuthi hayi. Funa Liqo mhlampe worth 5,000 nakhona uyawuthola. hayi. Noma iqala ngimalini? Hayi angikwazi phela bethu ukuthi ngidisclose ukuthi ama-artist ukuthi abhukwa malini. Kuya ngokuthi umuntu ukuyidemand engakanani. Yabo ukuthi okay manje if for example nawe manje if manje u-event organizer angeke ube sona ufuna ukuthi nangu usenzo uyaqala uku-DJ ufuna ukuthi ubhukhe usenzo ubani ozoze ufuna uzobona usenzo. Yabo. Yeah. So yonke lento iya ngokuthi ikhona ningoma onayo this year. Yeah. Ekukhulumelayo ukuthi hayi okay nawo abantu bayafona ukuthi hayi the more ngena ama calls the more nawe i-price yakhe ishintsha ngoba mhlambe for example manje uba mhlaba mhla 11 mhlambe khona into abakufunayo mhla 25 athi umuntu ngifuna ugolide eCape Town ngino 20 golide athi omunye hayi ngiyamdinga eEast London ngino 25 yabo so now usuyabuka ukuthi hayi mengithatha ngapha so kuya nangawo ukuthi yini onayo ngaleso sikhathi and then ke kuye phinde kube nokuthi ibrand yakho wena uyihlonipha kanjani or uyitreata kanjani. For example umuntu onjenga noTira uTira akadingi ukuthi azazabe nehit ukuthi akhiphe ingoma eshisayo manje ukuthi nayi plan ka Thukzin manje ishunqisa ikhotha kakhulu yabo kakhulu and nayo yabona umfowethu yamsebenzela lenzi fokol lapha siyambongela siyajabula ukuthi nje umuntu uphikisana noDrake nje lapha kuma yabo charts ulohlela yabo. So back to nakona ukuthi ibrand yakho ke wena ke uyihlonipha kanjani abantu ngesikhathi une hit ama event organizer or event promoters ubuwahlonipha yini ngoba phela ibona ababalekile ungaba ne hit manje i-hit kuba eyonyaka owodwa ayikwazi ukuthi izokulasta sustain mhlambe iminyaka. nginamanga hits I've never had a hit. awukini khona yaba khona nje kanjani nje hit kubo amaningi ama hits kubo mfethu kubo kanjani hiza ukuchaza kini uthini usenze mayithi kini hayi it's fine nine recording label inegakasini noma Uhiz ubhuti. Uhiz Angazi. ubhuti lokhuza nje. Hayibo. Hawu. Kabani? Bayiza ke wena. kamadida no ubuya manje umqonde seri ube nama hits amangaka ubuya manje umqonde seri Khona igram ka Hiz. hayibo Thank you. ninga ngithi uyazwa ukuthi banegame Semotweni manje. la mfethu Cha uzoshutha naphi? la emzansi ababani ibaliwe imizi enama gram yeah Lady Smith Black Bambaza nakulo hits ladies Like like Dubai. Like KZN. nonomcebe Hammerstead. nakakhofi kubi nayo kuthiwa like nakakhofu okay yeah at least sinama ama-cream awu-4 eKZN ayakhona hayibo noleki Beyonce uleki wabamba i-cream noBeyonce leya ngoma yawina leya inominated yes yawina hey ngathi yawina agent asithi yawina asithi khona kulo leki i-cream Mhlambe first invest He's- effect check. awu double check ukuthi uleki unayo yini i-cream kulaa ngoma yakhe noBeyonce hayi phela mekunjalo phela kumnandi-ke phela ngoba phela eyeqhomuke ke leyo isekhaya straight that's another win kwakunjani for i-afro ukubona lama-out maseke splitter ishine tebland uthola ukuthi olegi oq wonke nje umusic wasithekweni does it create i-pressure kunini ukuthi nani produce something kuze nibe relevant okanye ukusustaina i-relevance yegqomo okanye ye-house yazi into ebulela ama-artist amaningi yeah ukufuna
ukuthi ngifuna ukubitha lo muntu okhona omusha manje. Once wana lo ngqondo mothi ukhipha ingoma uthi noma nje ngithi studio ngifuna ukukhipha ingoma Ezoshisa ukudlula amapiano. ezocisha iplan okanye amapiano. sulimele kakhulu ke manje. Uyabona nje uma uthi nje hayi ipiano siyaliqhiba la. Qhubeka wena. Hayi qhubeka wena mfethu. Qhubeka wena. Wafuthi behamba kanje. Qhubeka wena futhi. Bemejani ukuthi wena lamajita ehleze Qhubeka wena mfethu. So into ofa uyenze nje mfethu. Know your story, stick to your lane. Yeah. Enza into wazi ukuthi okay nayo into engibona ukuthi hayi izongiphilisa le. Ngoba manje umuntu ufuna ukujaha leli stimela esihambayo and futhi ama 2000 ke manje iwona ayichuzelayo ukuthi afunani. Awukwazi ukuthi ungabachuzela even noma kuthi ungakhipha umusic omnandi mningi umusic omnandi la mfethu abawukhiphayo. Yeah. If molalela sino producer abaningi mfethu abashaya umusic omnandi uthi molalela uthi yo mfethu why ingoma yakho wena ingapopi. Yeah. Mase kubesene kuyiqhamukela into nje angifuni ukuthi iyabheda but into engafakanga effort ethini engafanga nje effort ethini nje mfethu Yeah. bisane nje shy booking. phela neqomo la linjalo lifika ukuthi phela kwaku music co-producer awumasterishwanga na grand but nje wavele nje wathatha over. Exactly. So how i-Afro nawo amaplan ukuthi iphushe wait athi ngiqalele i-Afro iphushe iqomo kakhulu noma isaphushe iDurban kwaito kanye house Music mfethu you can say music. yeah because Music waseThekwini noma music nje general. Music mfethu you can say music because once wathi ufocusa kwiqomo kakhulu ama radio station amaningi igqomo kunzima ukuthi lidlale nale yethu yala eThekwini Yeah. iyadlala but kunzima ukuthi idlale mfethu like into qo yabo kunzima ukuthi Kanjani ejenti uchaza ukuthini manje? ama radio mfethu igqomo Because I'm sure kusekhona ama-artists ahlele lokushina asafisa ukuba blind ngeqomo. So ma ukuthi ne-radar alidlali kakhulu iqomo. no angifuni ukuthi alidlali liyayidlala but ayisekho that popular like before like Yeah. itempo meyanyuka kakhulu Oh kubakhona la. kuba Ayisadlaleki kalula. hayi Ayidlaleki noma inini idlaleka ngabo Friday ntambama kuba nala oma shows a special like fine njengokuthi kuzothi isemini manje o 12 nangu uyangena umsakazi asho mampintshi abinhlokohlela Fethu touching on uMampintsha fethu like imood yase-Afrithini fethu kulahle ku-R qala okay sharp duku fethu sekuhamba ishimora but uhamba kabuhlungu uMampintsha because besiseke buyele Afro. as nidila kanjani fethu phose beniphila nabo labantu yo yabo le eka Jack yo is eya armashesha yababhlungu nayo kakhulu yabo but uAri wagula isikhathi esiningi yabo isikhathi eside. Oh yeah. Yabo wagula isikhathi eside eka Jack yo it's yabo into mfethu umuntu obokade uphila naye uhlala naye and thina sizwa indaba lezi ukuthi ishakaseke emhlabeni sase PE. It was on the 24th. Kambe nodlala noma Nomalume. nomalume Engangiqala ukubona la baba ekhala mina impilo bethu. Angiqala ukubona ekhala like lokukhala lokho ukuthi nje bethu yo. La izinto sengithi khona seyibuyela like before. Because phela nayo uMampintsha bese focus kakhulu kwi Western keeping naze sesathe isaku hold. La khona nayo umalume sethi hey iDurban kwaito music nangiphela umuntu okuyena angifuni ukuthi uyena engine but his nawo omunye wabo ngoba kunamarazo njengo professor Elvovo wathwa but yeah no sengisho ngeTheku iDurban kwaito yabo uMampintsha yo lo muntu bethu it was too much mfethu yabo ukuza ukuthi akasekho emhlabeni and kune group ekhona eyomsebenzi kwakuye eBig Naz I think kwakumhla ka 16 igig yakhe yokuqala ayimisa
I think washo ngisanama message like ama-video like wasend i-voice note ukuthi ish bafethu angikho right imsipha yami iyalokha yabo thina siyasenza kuba ijoke ukuthi hayi useqala izinto zakhe zokuba umampintshi ukuthi hayi kwahlekwe egroupini kwathi hayi asho ngempela ukuthi bafethu angikho right like ngempela ngiyagula angikwazi ukuhamba sengize ngaze ngawubizana nanefizo ukuthi izongisiza wasenda nevideo ukuthi na ivideo ifizo singifaka izinto la emfaka izinto la I think ngisanayo lo video la esho nje bethu ukuthi akekho right so thina azange size simkholwe ngoba waye umuntu ohlezi enamahlaya yabo kanti mfethu umuntu uyagula ngempela so mfethu ukuhamba kwakhe ish akukholakali even namanje kusayi into yabo nje la agent sondela kancane sorry lokhunja yabo awungayipushi makinga close and ifethu uyamuzwa lo muntu ukuthi cha ngisho noma egule mbuzo usawumahlaya usawuloya muntu uyamuzwa wani ukuthi ngifuna ukukecha umsebenzi akubonakala nokuthi uyagula evideo ngicabanga indlela ayibeka ngayo light ngayo yeah so nje mfethu ish nathi yabo umuntu yabo nje njengoba ivideo ayisenda kanje sabe siyahleka sathi nayo usho ukuthi useshaya izinto zakhe mhlawumbe ufuna ukuyijayivela yokuyibenga la ufuna ukusebenza yeah of which angifuni ukuthi ubese umuntu oshintshile umuntu wenjani but ifocus yakhe ibisiqonde kakhulu ukuthi I'm rebuilding ibig nazi yeah because abantu bese beyikhohliwe ibig nazi so iduty yami ukuthi ngithathe ibig nazi ngibeke kwenye level of which ukwenzile lokho plus ukwenze kakhulu yabo even nakuma lyrics akhe mfethu noma ema-record e-studio zonke izinto ezisho ukuthi hey laba yabo nje mfethu bazosazi kahle uyasibona leso statement ukuthi siyasho ukuthi no lento engiyenzayo ngifuna ukuyenzisisa ukuthi babone ukuthi hayi manje ngiphi nje banizwa versus lo mshida akasekho sase PE kwi-event noma nisase hotel ekseni indaba zangena ekseni ehotel umuzwa into kanjalo uyaqhubeka nomsebenzi noma because this is the same conversation we had no LV on our previous episode esho ukuthi esikhathini samanje kunzima mfethu ukufila something because kuthi uthi usafila something bekhona into impilo kumele iqhubeke kumele iqhubeke noma kusuke kunzima because kwakumele sibuye nathi size kuma gigs la eMaritzburg ngomhla 24 siphinde siye naseBergville ngomhla 24 abantu basuke sebenilindele even though abantu basuke sebezwile ukuthi kwenzeka into kanje yeah kunomuntu ozovela athi hey mina ngikhokhile imali plus mhlambe kwezinye indawo i-event centered vele ngotira ukuthi njengoba kuza utira abantu balaba bazobona yena so manje nina niyakhansela kusho ukuthi event yonke yabo nje for kwi-event yokuqala esayenza eMaritzburg nayo malume yabo endleleni it was so awkward like kwakuthulekile like akekho umuntu ofuna ukukhuluma like yabona naye ukuthi mfethu akekho umuntu right like imood nje mfethu like kuyabanda nje mfethu so even noma kusifika kwi-event I think kwakumele adlale 45 minutes but he only performed ingoma ze-Big Nas for like 20 minutes how performance wona lezi zashima yeah after that after that wahluleka mfethu wathi hayi akakwazi ukuthi aqhubeke but uzamile naye yeah at least ufikile abantu bambona yebo
hayi lo muntu mfethu ukuhamba kwakhe even namanje akukholakali because yabo umuntu owayethi mefika e-studio Yeah. it's always like ihlezi kumnandi As long as kukhona yena nje. hlezi kumnandi mfethu yabo nje umuntu usehleze ebuka ama-video akhe mfethu ama-memories agcwele la nqwaba yabo and naye wesho ukuthi mfethu Msenzisto shout lento ka-TikTok because abantu ngathi abantu bayasithanda nje indlela ekwenzeka ngayo ngicela ungirekhode nje Hey, wavela khulisa kwakhe Senzo. Yakukhumbuza ukuthi lento eyenza kugolide wawuyishaya noma mpintsha kunalama video amampintsha ubomshaya wona. yabo nje ama-video amaningi nje besiwashaya Plus ibibuyisa ke brand la shambo ska TikTok. so nje mfethu ne akholakala mfethu yo On a positive note, mfethu khona into mhlambe iplan ye-afro for mhlambe because ngiyakhumbula ku-R namshayeli nazinashayela video do you still remember khona mhlambe iy'nhlelo mhlambe amampintsha concerts or in mhlawumbe ayikho mfethu 5% ngiyawucela ngiyabuza ngoba phela into kanjalo phela umampintsha bese indoda eshadile yabo so awukwazi ukuthi uvela usuku uhlela izinto ngaphandle komndeni or ngaphandle kwankosikazi wakhe yabo so zonke izinto uma uzenza fa uqale uyidlulisele kunkosikazi uyidlulisele na kumndeni yabo but kodwa nje zonke izinto zicommunicatewa kahle into ze big nas like ama split or amafe big nas nje asezandleni ezimhlophe ngoba vele naye before ahambe emhlabeni babevele nje zonke into zakhe nje zisayiniwe ngendlela eright ukuthi hayi sisebenza kanje manje sikhulile nathi manje makoya angeke safana nasekuqaleni sesosebenza ngo-ABCDE manje imake agent yazi khona umbuzo sikubuze wona ukuthi wenzani afro wathi awukho sure yini ofisa ukuyenza wena as usenzo okanye umsenzisto. Mina bethu into engijabulisayo ukuyibona yenzeka ukubona the young talent iphumelela bethu. Akufuneki ukuthi kuze ukuthi aze asayine Afrotainment or asebenze Afrotainment ukubona especially abantu base KZN ngathi ithe kuphela abantu base KZN bephumelela especially futhi laba abancane bephumelela ngokuthena ukuthi futhi nabo into yabo bakwazi ukuthi bayihloniphe bona umuntu ibrand yakhe ayithathe serious angathi ngoba enengoma eshisayo manje mase ezodelela abantu abadala or abantu uthothi umuntu ingoma yena akanayo ngaleso sikhathi seke sibona ngathi yena seyibona ngathi usemkhulu kanti isondo liyajika una into eseyinhleleni engazi ukuthi mhlawumbe recording label kaMsenzana ukusiza youth noma angithi ufuna ukubabona bephumelela you can only help them get recording label so okanye bafake afro bamanage so basiza khona la eAfrotainment okay la young talent bethu yona into efunakalayo bethu manje ukuthi kube khona nje abantu abasha ama vocalist eze nje bethu edela ukukhona Msenzana bethu I think singayivala la bethu ngiyabonga kakhulu angiboni ukuthi kukhona ukuthini akekho ufuna ukubuza kuni wena ukhalela ikubhola ayikho mina bethu la eThekwini anginaso isitha mina hayi agent nokhuleka ngikwazi kahle ukuthi nje mina ngizwana nayo wonke umsenzisto nje because ngangayitshela ukuthi iAfrotainment akusiyona icompany yami anything can happen so at least mengazi ukuthi manje mekuthiwa isekuyabheda Afrotainment ukuthi right sengiright ukusebenza nawe ntwana ngiyabuya ngizonokha la kuyena ngithi mfethu cela ungizame siyawena podcast noma yini mhlambe ngabamba ikhamera ngenzani unomsenzisto njalo nami ngiyangayeka isipani because ngizo podcast yabo and nginethemba ukuthi bese ngiyabona ukuthi izinto ziyaqonda ukhona umbuzo navo senze sesivala nika khona inamba enginayo la ngazi noma singenza njani mhlawumbe sifake afro inamba yani ingoma ithi unyaka wethu lo siyifaka kanjani manje afro afuna ukushaya umuntu omncane
Kade sikhuluma nje lento Awufuni ukuthi ukuhlala asihlangane kuma-social media. Unyaka Asihlangane ngane. kuma-social media. Kade sikhuluma nje asihlangane ngiyayizwa kuma-social media. ishoda ngokuthiki cha. Unyaka wethu. Asihlangane kuma-social media. Kade siyibeka nje ukuthi nje. Kodwa usithele lo 250 ke Msenzisto nginikile tunjana bese.